nawuthengisa amateki estradini, nawune car wash, nawune into ezibambekayo ozithengisa estradini, nawungana building. Number 2, nawungahlali kakho. Phuma kule. Nawungahlali kakho uzoningaza umuntu uyemzini wabantu uyofaka ukukhuluma. Ngoba ngizokunika lento ngithi kufuneka ufike egate la uhlala khona. Kufuneka uyikhulumise. Akusikini. Ukhashile. Uyisaphi? Let's go back to our roots. Yeah. Nangizofaka uvikindu kufuna vimbe le pressure yabantu abazibona abangcono kunawo. Umuntu nakazibona ukuthi yena can start into yakhe, akaqala into yakhe akaswani into yomunye umuntu. Yekela ukuthi wena uzofuna induku yokuthi lo yamlungu ezwe ngami. Ezwe ngayo kanjani endaweni yakhe? It is wrong. Qale yakhe into bese uchasha abantu bezwe ngawo. Nase izwa ngakuwe sebafuna ukukulawula uzo understand the difference. Abanye abantu asibaqoshe endumbeni. Kekho abantu engibaqoshayo bonke. Wonke umuntu ozofuna into wrong ngiyambonisa ngithi mamela. Kube bengakuwe. Ukuzoba njani? Kunezinto engasikwazi ukuzilapha straight. Okay. Yeah. Kunezinto umuntu ofuneka azilaphe kuzo. Okay. Kunomuntu ongana direction nje. Akana direction. Nombuzo ukuthi what your future plan akayazi. Ungamfaka umuthi. Akazi ufunani. Uzomgeza kusasa uzobekana next. Uzobahleli nje. Amaphupho akhe azoba mahle. Siyabingelela sizwe esikhulukazi isizwe esibukela lapha na ke umbukiso omkhulukazi iTRC TV banya ke iThemba podcast. Siyazi ningizima Afrika ukuthi siqhamuka ezizweni ezihlukahlukene, abanye bavele Eastern Cape, abanye bavele Western Cape, abanye bavela kweZulu kwelengezengeze, abanye bavela lapha na ke eLimpopo. Siyabingelela nje kuzo zonke lezo fundazwe naseMpumalanga. Sibingelele kakhulu bakithi sizothinta indaba enkulukazi, singawakhohle amakhosi amakhulu omzilikazi, oMpande, oCetshwayo, noBhekuzulu. Size sikhuleke nakusilo ehlezi esihlalweni uMisizulu kaZwelithini. Siyabingelela, siyathokoza, sithi wena nguwena umkhulukazi, wena ophethe izwe lonkana. Siyazi ukuthi uhlale esihlalweni esikhulu selembe leqamanya amalembe ngokukhalipha inkosi lapha na ke kwaDukuza. Ngeke sikeqa amagola kakhulu, kodwa ke siyathokoza bakithi ukuthi ke nina niyasivumela ukuthi size sizokhuluma nabelaphi bendabuko. Siyazi ukuthi masikhuluma ngomhlaba wamakhosi sikhuluma ke ngomhlaba ophethe impande esetshenziswa ngabelaphi bendabuko. Ingakho ngaso sonke isikhathi sisenze isiqinisekiso ngempela ukuthi siguduze emadlozini obabamkhulu bethu nokuyiwona ke okumbiwa khona lempande sizokhuluma ngayo namhlanje. Igama lami ngimina ngusazi ngwakwesibiya Sarzen Camtex, ngintandane nobaba nomama ngombimbi lamakhathakhatha badle bangikhathakhatha iphimbo elikhumela lengoma enenkosi phakathi. Hawusuka madoda ngusito basemaviyo inkulumo zababhemu nabafukazane ngengiqede bakithi. Kodwa namhlanje nginomelaphi omkhulu wendabuko, mina ngithi ubaba kavika induku, ubaba kaMabhebheza. Suka nini madoda khehla khawela kithi. Focus buya kunjani? Singaneno khawo. Hayi ngiyabingelela ngithi ngiphinde ngibuyile futhi. Ngibingelela isizwe sonke, ngibingelela ngeendawo zonke engibukelwa kuzo ukufika phesheya kwelwandle. Akukho umuntu engambingelele ngoba le platform yenza umhlolo. Ngifuna baba kavika induku ukuthi siye lapha ya ukuthi uma sikhuluma ngomhlaba enimba ku umuthi, umhlaba womdloko mbane, lokho ngeke sikubalekele umhlaba uShaka babe ulwela. Uma sikhuluma nje ngodingane abantu ngempela enimba emhlabathini wawo, ungathini ukhuleka amakhosini asendlunkulu? Ngithi mina bayede kulabo abantu basilwela benza ukuthi sibe khona namhlanje. Le mpande esigubha lapha phasi iyalapha. Le mpande ngaphandle kwaba bengasize sithole. Ngabe lamahlathi wonke manje agcwele imizi, ngabe mhlambe akhipha abantu. Kodwa sisakwazi ukugijima sofika entabeni siyokhuleka sehle futhi basikhombise zona impande ekuyizona eziyolapha bona labantu. Siyazi ukuthi unesigodlo eSwaziland mfethu ngesishiye lo ndaba, ungathini ukhuleke emakhosini akhona?
hey ngithi enkosini ngiyabonga nayisangivumela ngifike Yeah. ngoba ngeke ngibashiye futhi phasi Yeah. nabo ngiyohlala ngimile kubo ngize ngafike nase Cape Town. Yeah. Senginesigqoko nase Cape Town nakhona ngafike ngasebenza abantu bathi ngineo awusayindawo manje lamaXhosa athi hlala phasi. Khuleka mfethu nase Cape Town mfethu ngiyakunikeza le platform mfethu namhlanje. Hey yabona eKapa lodumo ngikhona lapha eKhayelitsha. Yeah. Ngilizulile iKapa lodumo Northern Cape ngifikile ngathi Western Cape ngathi Eastern Cape. Yeah. Ngiyafika kule ndawo kodwa ngimile eKhayelitsha ngithi ngizoma khona nabo ngizobalekelela ngime ngenyawo. Ukudlula kwi-introduction mfethu ngifuna sikhulume kancane ukuthi utholakala kuphi nakuphi because mfethu konakele ngicabanga ukuthi indaba ezongena kuyona ithe ukushuba kancane. Hey ngokasibiya indlela esekugijimeka ngayo iyo ngithi ngibonge kakhulu le platform. Yeah. Ngoba yiyo esuse mina ngifaka phakathi eKapa lodumo yangisusa mina yalanda abantu ePE yalanda abantu eLondon yalanda abantu phesha kwelwandle. Yeah. Akukho la engabalandanga khona bathena abapressa ama cellphone wabo bathi nayi le ndoda esifuna ukuyibona. Bonke nabafika bangitshela ukuthi sithena sipress phone. Akekho lo muntu oyi1 okwafika lapha ekhaya othi ubukele ivideo kayi1. Yeah. Bonke ngiva kuthiwa sibukele kayi10 ukuze sikubuza ukuthi uthini kodwa kuyi10 engathi ukhuluma into ehlukile. Yeah. Angazi ubuzani kodwa kwazi wena ukuthi Aphethu phela saphekwa yingqungqulu ngiphekwe inkosi uMabhudu wesithathu wakwaTembe. Yiyona nje ngezwe ukuthi ngiphosele imibuzo ekufikisa East London. Mhlambe sikhulume mfethu singawadla amandla abantu mfethu. Yeah. Ukhulume ngoviki induku mfethu last time. Lamthania la vele lasha mfethu. Mfethu wakhuluma ngomabhebeza lasha elekamthane imfihlo yakho. Hey. Angazi ngitheni kodwa ngikhulume lokho ngifundiswe khona. Yeah. Uviki induku bafikile abantu bazomguga bathi ngeke sesifuna uviki induku manje ngiyangithanda ukuthi ngiqhubeke ke sijule kancane kuyuviki induku ukuthi uviki induku akusona isithwalo njengoba beshiya nasecaleni. Yeah. Angeke avuka isithwalo futhi noma ngamixa kuyiphi level uyohlale awuvike induku uvika induku zabathakathi uvika imimoya empilweni zabantu uvika induku na uzile uzomthatha kuyafuneka ukuthi ube nebusiness kuyafuneka ukuthi ekhaya lakho uzokwazi ukuthi umfake ngoba uvika induku nasizobethela ngaye ekhayeni lakho ngamanye amagama kusho ukuthi kunemimoya esizoyivala la ekhaya lento eyokuthi ukuthi ngakho uvika induku ngimlethe ngize ngizombeka la kumabona kude uvika induku uye umunye wabantu ovala ama generational cases. Uvika induku nakazovika kusho ukuthi kune case ela ekhaya esizoyivala ngalovika induku sibuya sikutrain ukuthi njengoba uthi wena sowuvula ipage elisha ulivula kanjani. Yeah. And kungabi into ezoxaka akube ukuthi uvika induku uzovika lento benixakile la ekhaya bese kube khona abantu esibafakele uvika induku nasiceda bathatha umabhebeza nabo ngitrainile nakhona unama levels unabantu bakhona umabhebeza none tax shop 100% none car wash 100% na ufuna ukuyothengisa estradini 100% into esahani khona kithi baningi abantu abathengisa izinto abantu abanama shop la estradini nabantu abathengisa ama perfume la estradini nabantu ababhizi abenza ama marketing abafuna ukubona bafuna ukuthi abantu babakhuluma bezwebona. Ukhona umabhebeza kuleyo ndawo bese kube khona abantu abakuma online consultation abakhuluma ngemissurance abantu abathengisa izinto zabo online. Kunesigcabo lesifakayo ebengibakhuze bonke ukuthi ningathatha umabhebeza ngoba nikitshazwa ukuthi umabhebeza wenzani. Umabhebeza vele umsebenzi wakho ukuthi ahlambule idlozi lakhe alibuyisele esimeni sakhona akuphushe ngoba umabhebeza ufuna ukumithana nawe face to face. Kahle into esingithi mina amadlozi wakini fundwa ukwamukela ukuthi ewakho zazi ukuthi ubani. Umabhebeza ufuna ukuthi ukukhumbule ukuthi ubani. Ubuyisa lobuhlakani bakho ukuthi wena kahle unamandla wena ukunika isiqu sokuthi la nalomuntu ozokhuluma naye uzokuzwa ukuthi uthini. Mfethu last ngathi mfethu siphathe umabhebeza mfethu because wazi unjani mfethu ukuthi because student but I said no
awuyiphathe lento yazi ngeke ngathi ukwashu ayikho ngiva inkulumo ezimbi kuphela ngomabhebeza ngathula futhi ngathi liyezi la ngizolamula khona angilamuleli lo mabhebeza kodwa ngizosiza umuntu ocabanga into ebhlungu ngomabhebeza ngimbekela ngimbeke nge5 liter uneminyaka ngive inkulumo bathi umabhebeza ukhula agcwala indlu angiyazi lonto leyo ayikho nje futhi lonto leyo angakhula agcwala indlu ahlele kuyiphi indlu ufuna sibe realistic angeke sesithatha into ezokunika ezogcwala indlu la naso mase egcwele indlu uzokhala lapho wena khumbula ukuthi ngishilo ngathi umabhebeza unama levels wakhona umabhebeza kamfuni umuntu ogreedy kunabantu abathatha umabhebeza bamfaka igubhini bese aphule le igubhu sekuphenduka impilo yabo seyiyonakala sebabona amafilimu la endlini la yenzakalayo kuba ngathi lo mabhebeza ugcwele indlu akagcwalanga indlu yilento eniyakhile nini seyena ehlulo ngoba siyanilawula ungayithathi into ezokulawula. Number 2 ngifuna ukukhuza nalabo abathatha lento enobungozi bayithatha bazi akekho umuntu uthatha into enobungozi angazi and bayithatha abafostiwe. Ngifuna ukuthi asingene esikolweni bafowethu ayikho into yonke into idinga isikolo. Cela nabe laphi bendabuko asekele ukuphelela abantu abazikithi inhliziyo. Abantu asekele ubathusa ngoba sifuna imali. Abantu abakhulunyiswe, abantu ababoniswe, abantu abafaka esikolweni ukuthi lesigubhu sithathayo sikudinga ukuthi ube nokuthi. Ngifuna ukukhuluma mina ne-CEO ephethe abantu. I-CEO uyakwazi ukuzolanda isigubhu kodwa ufuna simtrain ukuthi isigubhu yini. Umuntu osebandleni ophethe abantu uyakwazi ukulanda isigubhu. Ufuna simtrain ukuthi esani lesigubhu sithathayo. Akusizo zonke igubhu ezisebenza ngegazi. Igubhu into yakudala yamandulo. That's why amakhehla afana lolwazi ngoba babukela ukuthi nasikhula nasifundiswa ikhehla lebona ukuthi lo phumile endleleni ngeke ngikwazi ukumtshela isecret yami uzoyitshela umakhelwane ayitshela isizwe ikhehla lethi ngizawufana nakho ngamane kufa kungasabonakala manje sekuhamba kuvela into yakazibani yakamalinga ufike umalinga athi akwenziwe so ufike uSotobe athi akwenziwe so umalinga uzokufundisa into yakini noSontobe uzokufundisa into yakubo thina singayisiza ngoma sifika sithi kuwe nayinto wena buza ukuthi lento iconsist of what yini efanele ngibe nayo angeke uthi une tuck shop encane owazi yena ukuthi ikwenzela 5000 uzothatha isigubhu sika 10000 wenzani kunomehluko lapho yes target market yakho thatha into ezokwazi ukuthi ugeze ngayo sifuna ukugeza thina sekubonisa ukuthi uyakwazi ukwenza 5000 ngaphandle kwesigubhu sifuna ukugeza thina sekubonisa ukuthi uyakwazi ukwenza 15000 unganasigubhu sifaka umabhebeza kwenzela 30000 uwazi umehluko know the worth into oyithathayo yazi nomehluko sasa ungazoblame isangoma uthi imali ungakwenza into ethile unamanga imali ngazange into angayazi imali ngabekani 100% sure uSotobe nakakubeka la phambi kobuso bakho na uzohlola lapha endumbeni ukuhlole navumelana but ngiyacela futhi ukuthi zonke izangoma please abantu engibasizile abaningi engizobacelela ngicela ukuthi nike nokubathusa bafika kithi sebakhathele bafika kithi bathukile ngibe surprise ukuspenda i-hour ne-patient lithi ngiyacela uhlala nesangoma an hour endumbeni sijwayele ukuthi 5 minutes, 15 minutes. Next, let's spend time. Let's educate abantu abezakithi so that bathathe izinto abazaziko. Injalo focus be. Yo Malinga, I'm sorry. Malinga ngathi yasithakatha. Why Malinga waqala imlomo yethu? Ubalenga angazi why agcila umlomo wethu kodwa lento athi ngifunde okuningi kuyo. Ngifunde okuningi kuyo kakhulu and ngikhulile. Kuningi into angifake kuze emhlabeni wathi mamela la azangabe nomona kimi wangitraina waziphi isikhathi sami ukuthi le ndoda sengiyitrain so la ngizumzekelo ngaye ngibona ukuthi akanankinga nalokho uthatha umunye umuntu na uphuma la eminyango isukile so angifuni ukuthatha abantu engingabazi kakhulu ngoba kunama celebrities amaningi sekune operation engayenza kwelenye viki ngizoyithi icaphuka kancane ukuthi operation chitha lento kunabantu engibuye bachithisa izinto ngabageza baphila ngaze ngabacela ukuthi nakwenzeka na unganavalo cela ukuthi niyo comment ukuthi sifikile sachitha sanigeza zangisanika next naphila better than lento beninayo ngoba kunabantu abanika izinto ezingaphila amandla ukuthi ngithi mina umuntu akachithe lento angiwathathi ngemcabangweni ngihlala nomuntu ophasa isibholi
ngim-educate ngempilo yakhe, ngim-educate ngamadlozi wakhe. Sibhale phasi into ebalekile iyazi ukuthi wena isibongo sakho ubani, esasemshadweni, esakini isiphi, inhlanhla yakho iba kuyiphi iposition lapho. Know the map yakho. So that mawufika kimi mina ngizokutraina ngento soyaziyo bese sesiyabhula. Before sibhula we need to know ukuthi silocate ini. Inhlanhla yakhe ichamuka kubani. Ulogogo wakuphi wasemshadweni noma wala uzalwa khona. La uvikelwa khona, la sibambisela khona labo uvikindu ngoba uvikindu sithi ukumbambisela edlozeni lakini kube yiledlozi lakini elichuba lokuphila nokuvikelwa kwempilo yakho. Uma bebeza simletha ngemali. Funa lezalukazi ebezisebenza. Funa simchumeza lukazi nzakini so that nakusasa nanenza umsebenzi kakini akunanto entsha eniyenzayo kuchuba isuku lakini hayi into ozoyengami kwenziwa into yakini injalo focus be khola kithi yazi mhlambe ukuhlabela phambili ngifuna ukuhasha kancane into ethintile into ethi abelaphi bendabuka abaningi abasenaso isikhathi bani 5 minutes nomuntu kusuke ezofuna usizo kodwa umuntu unenkinga engaphezulu kwibhilidi esikulona. Mfethu ungahlala kancane kuleyo nto mfethu ukweluleka abantu ukubheka umuntu aya kuyena ngaleso sikhathi. Ake ngibeke endaweni yase Cape Town. Yeah. Ngifike ngangena khona abantu bakhona sebajwayela nokuthi 5 minutes. Okay. Nabahleli phasi sebaredi ukuthi uyabacosha. Okay. Bazokutshela nezinkulumo zakhona ukuthi khona abenza ukuthi khona abenza ukuthi angangibe specific but ngithenda ngihlala nabo ngiyenza lento engiyenza la eGoli ngisebenza ngeappointment la ngikubeka ukuthi uzofika ngo8 my next appointment is on 11 o'clock so leso sikhathi sami ngisinika wena ngifuna ukwazi ukuthi uzofunani la kimi. Yeah. Ngizokubhula ngiqeda ukubhula ngithi mina ngicela ukuthi ungihlaziyele lento engikubhule yona. Laba abantu bengibonelo ya mama ehla ngenyembezi. Athi ngiyaqala ukuzwa ukuthi funeke ngisho ukuthi ngiyakuzwa noma ngiyayazi lento ekhulumayo. Abakaze bayizwa lento leyo. Amunye ubaba wafika wathi yazi ngikhulume ngaze nganela. Imali yami ngikhipha nginhlisa emhlophe. Ukuthi ngiyibeke phasi. Asiyekeleni le rush ye queue. Labantu bonke bazifuna sibabone kufana seclinic mina ngive ngayibheka nje straight ngathi angisho clinic sonke sabekezela sonke queue seyihlala eclinic yokulandelana ngala inyangeni asibambene ama appointment bafowethu asekeni ukuthi thina futhi siyinyanga sekele ukubiza abantu ukuthi bafike ngo4 am ekseni thina silele bena bazolinda la ayikho into eradio yenzayo lapho uthi abantu abazo ngo4 bezela kuwe bazohlalelani bese uzobahlalisa 5 minutes kunomuntu osuka eCape Town kunomuntu osuka eDurban uze Cape Town uzomamela 5 minutes yempilo yakhe. You are being wrong. Ngifuna ukuthi wonke umuntu asibaphene isikhathi yazi nongathi uyalalela mfoka sibiya laba abantu bawaphetha ama solution. Laba abantu uza la esigodlweni uyazi ukuthi ufuna ukwenzani just udinga confirmation but udinga ukuthi explain ukuthi right la uhamba khona. Mina empilweni yakho ngisafuna ukusho manje ngiyispice ngifuna ukukutshela ukuthi njoba ngizokugeza manje kuzovuleka lo yamnyango njoba ngizokugeza manje kuzovuleka lo yamnyango na ucela ukuvuleka umnyango simply means you are out of your comfort zone leya open space make sure you hit hard vula make sure ukuthi ba proud ngento oyenzayo abantu asiba encouraging abantu asenzeni sure ukuthi baphuma endombeni zethu baphilile ukuphila kusendombeni ukuphila kulapha ekhloleni ukuphila yiko la kusuka khona aye emthini umuthi lo yana sike sesufaka ile spice esisivuvuzelayo ukuthi manje lo muntu makaphuma esifuthweni akazibona ahlukile lo muntu nakasiphuma naye elwandle akazibona ahlukile lo muntu nasiphuma naye lapha emfuleni ezimpophomeni abazibone bahlukile injalo fokusibiya. So into ithi mhlambe ngeke ngathola ama calls amaningi ayevela kudade wethu laba abathi bathengisa izinto mfethu abathi bathengisa mhlambe ngomzimba. Yeah. Bathi mfethu sifuna udokotela mfethu bathi sifuna udokotela mfethu iyangithinta lento ngathi lento oyikhuluma mfethu uyikhuluma nje verbally kade ihamba izifike kulabo sisi and mfethu ingiconfuse kakhulu mfoka sibiya. Yeah. Siyabahlonipha nabo. Yeah. Labo sisi bethu siyabahlonipha bafonile bafinyelela kimi ngahlala nabo phasi. Yeah. Yonke into engiyenzayo cala
ngidinga ukurehabilitate in a way. Yeah. Angikhiphe into oyenzayo. Ufuna ukubonisa ukuthi lento oyenzayo ungaphuma kuyo. Okay. Impilo ibe ngcono. Yeah. Kunabanye bathi cha, siyazi ukuthi singaphuma. Just sidinga lo mabhebeza. But siyamfuna. Sidinga letiya. Yilo leli ezosenzela kube ngcono empilweni. Yeah. Leli tiya ngiyalisefa. Basafele. But before ngimnika, ngiyambonisa ifuture yakhe ukuthi inhle kanjani. Ngiyambonisa ukuthi lo mabhebeza omthathayo angayigucula at the same time impilo yakho ibe better. And ingaba lento oyenzayo akusuka ukuthi usekusegcineni lwempilo yakho. Ngiyamnika ngoba yena uyazi ukuthi lo mabhebeza kulesikhathi kuso uzomenzelana. Bayeza bafike and futhi ngikwenza kuba private. Ngiyabasusa angibalethi bazolinda queue abahlali nathi la because empilweni zabo kuhlukile. Empilweni zabo kunobuhlungu engafananga ubumixed nabantu abangayenzi lo msebenzi. Umsebenzi wabo ngiyawuhlonipha at the same time I encourage ukuthi there's better. Njalo mfakazi. Okusho wena lesa simo salabo sisi awusigqugquzeli. Kodwa kunalokho uyabamuthi uyabanikeza le nto ukuthi yazini niyayenza lento but usengaphuma. Kakhulu mfokasi biya ngoba likhona ilight. Laba abantu nongahlala phansi ubalalele. Ubuhlungu bodwa ubabeke lapha. Ama families ababa discourageile. Ukushona kwabazali okuba discourageile. Ukungazi namasiko wabo. So the moment mina ngibathatha there's two engibakhiphile kulesimo. Okay. Ngabahlambulula ngabalungisela ngelinye ilanga nasebaredi. So mbeke umuntu ukuthi ngicela just kancane ubonise just izwe ukuthi kukhona ukuphila kulento. Uma bhebeza like impilweni nangimthatha noma ngithi ngizombeka la etafuleni bengingamemezeli ukuthi abantu abagijime bazobona into wrong noma bazothatha into engathi quick ezosilamulela. Uma bhebeza unokuphila ngishilo ngathi uma bhebeza akasisithwalo kube kancane focus biya kube uma bhebeza bakayisithwalo labo sisi laba nengeze bese bagijima because bayakusaba nabo kufa. Bayakusaba kodwa leyanto leyana inokufa phakathi. But bayeza bazoyithatha ema tuck shop kunobungozi. Kunabantu abarana ama takeaway shops. Kuyathengisa ukudla all over. I love Cape Town. Ukudla Cape Town ngathi kulanjiwe lapha. The waste ithenga ukudla ngakho estradini. Sefuna ngihambe ngiyosukuma isindo kamakoti. Abamakoti ifuna ngibamise ngeenyawo. Yeah. Ayisidla kakhulu estradini kapha. Funa kube khona kumakoti esibalungisayo. Kodwa uma bhebeza ngisasho namanje ufuna ukwenza sure ukuthi ulala ungahlanga. Uma bhebeza ufuna ukwenza sure ukuthi na uphuma ngomnyango wakho. Each and every person ozodlula eceleni kwakho uyasibona isidingo sokuthi ufuna ube nemali. So now uzosibona leso sidingo sokuthi why ufuna ube nemali. So wena ufuna engqondweni yakho ube well trained. Ufuna na uphuma endombeni yami ibe well trained ukuthi uya investing. Yekela ukuthi usabhadala isikole sakho ubhadala isikole sakho. No. Imali ifikayo ufuna ukukhumbula imali ongiphe yona. The reason why ngithi mina wonke umuntu ofika kimi ngiqale ngemhlambulule before ngimnika umabhebeza. Bese ngithi ngicela uhambe uyosebenza. Le mali engikuhlambulula lo obhadela ngakuhlambulula kufuneka ibuye bese kuba khona imali kamabhebeza. Ngine 100% sure ukuthi uzogezwa la ekhaya. Ngikwenze zonke into efuna ngikwenze zona. Le mali ongibhadala yona izobuya njengoba injalo. Bese lezalayo seyiza yena sozobhadala umabhebeza. Ngiyenza sure ukuthi lento engizokunika yona ngiyazi ukuthi izoguqula impilo yakho. Injalo focus big. Yeah. Ambithi nokizwa okusho ukuthi lento ukuthi umelaphi wendabuko ngokwakho personally usuyithathile wayibeka isigabeni zeziqu zobudokotela bangempela lapho ohamba uthi ubanikeze ukwelulekwa ngokwengqondo nangokwempilo. Ngenkani futhi angize ngukuyeke bengikhuleka ngisentabeni ngithi Nkosi ngicela ungisize ngingasuki la ngibe khona. Yeah. Nkosi ngicela ungisize imali ingashintshi ifiso zami noma ukulapha kwami kwabantu. Kunabantu abahlukahlukene, kunabantu bengikhuza futhi ukuthi umuntu angithumele imessage angifake inamba yakhe athi ngifonele yena angidingi usizo mina. Uwodinga usizo. But nakubo ngiba calm
ngibatshela ukuthi wona ngicela ufonele mina ngimshayele inamba yami. Why ngenza kanjalo? Ubunyanga thina bethu nasingabuhloniphi, nasingabonisa ukubaluleka kwakhona, abantu ngeke baze bakuhloniphe. Abantu kufuneka thina sibabonise ukuthi siyabuhlonipha thina ubunyanga bethu. The reason why we stopping ukuyojayiva nani le, the reason why si stopa ukuyophuma ama-out, sifuna ukubona ukubaluleka kwalobunyanga bethu. Siyasaba ukuthi abofowethu abanye bangena emijayivweni, bafake ubuhlalo, bafake impahla zabo ziphelele, ubucikela phasi ubunyanga bakho. Ngakuze umbone udokotela afake icoat ayothenga iBA1. Ngeke uzibone iphoyisa lifake uniform. No babonile baya expose. So the reason why nathi ku-expose noma umsebenzi wethu uthathelwa phasi, it's because thina nasikhuluma kunezinto esizikhulumayo wrong, kunezinto ezi-private esizikhulumayo. Mina ubu-privacy bobunyanga bami ngibenza sure ukuthi buhlala bu-private. Izinto engizenzela abantu zi-private. Engikukhuluma ngoViki Induku into engifuna ukuthi ube aware from ukuphuma endlini, ukuthi uyolanda into nabantu abakho ezobasiza, uyolanda into uzothina uhleli kakho, ukhulule kulala uzukhohlwe, uvuke nakusasa engakuphazamisi. Umabhebeza akusinto okukhuluma nayo every day, but into okukhuluma nayo ngelesa sikhathi uthi ungenzi uyogila imikhuba phambili. Isigubhu nangikuphe sona kunobaba one call center engimnike sona. Isigubhu number 1 sinento ebalekile ufuna understand, ufuna senzeni. Isigubhu na ungena kulesigaba sesigubhu, khumbula ukuthi ufuna umlingo ohlukile, but lo mlingo loyo uyaphila esifubeni sakho. Wena uzongitshela ukuthi ngidinga ukuthi ngithathe ifone ngiqala ngichaza ngempilo yami ukuthi mina ngithengisa ini, mina le consult yami yenza ini. Lamadoda la ufuneka kuso, kufanele lamadoda abe ne same level yokuhlakanipha nawo, so that na waphakela uwatshela ukuthi waphakela kayi-1 na uphinde futhi waphakela. Kunesizathu why ngeke ungaphindi waphakela. Kune reason why nayisenobungozi niphe ukuphaka continuously. It's because lento seya control, iyakucabangela. Kufanele icabangele ukuthi wena ufanele ukuthini efonini. Kufanele icabangele ukuthi ukudla kwakho kube iprice emalini. Kufanele icabangele ukuthi manje ufanele uvuke uhambe uyosebenza. Le nto leyo once ya take over yaba ubabakho. Ubani ufanele abe umntwana? It's you. Thank you. So umntwana, so yena ubaba, so it gives instructions. So kunomehluko ukuthi are you giving instruction or is it giving you instruction? Umehluko lapho ukuthi nabantu abathatha igubhu ahlukile. Ayisikunike thina isigubhu, ezami igubhu cha, wonke umuntu ofika la athi hayi funa imali esheshayo. Nemali imali esheshayo angisebenzi. Angasebenza ama magic. Number 1, isimple lento. Kunomsebenzi owenziwayo kini ukugezwa. Bathi kini bayageza. Lo msebenzi consist of let's say 4,000. Thatha isigubhu sika 15,000. Idlozi lihlala phasi, lethi wena usijwayela kabi. Ufuna ukwenza umsebenzi ka 4,000, but ambilo yakamashonisa ufuna 15,000. So the moment isingena ngomnyango noma ngegate, amadlozi aphampana naso. Athi ake sibone ukuthi ubani ngone. So now, so ufuna wena ucomparison lokuthi abantu abadala bangibekezelele ngemincane. Ngela kule age enguyo, nenhlupheko yami ngiyaphefumula. Abakaze ba require anything of me. But ngeke ngafaka lento la ekhaya. Yeye ngishayela umthetho. Manje izawulala nomntanami, manje izawulala nami, manje izawulala nozibani. So now there's terms and conditions esewangenile empilweni yakho azokuthatha kumikise emathuneni. Into yakini engakaze yakumikise emathuneni noma yaqalela isikhathi ukuthi uzophila the next coming 3 years. Yeah, mfethu ngizwa nomuntu ohlezi ekhaya uyezwa ukuthi hayi siphethe ingqwele eyengqwele ngempela. Hayi. Mfethu ngifuna ukudlula kule wrap-up le. Mfethu ngike ngakubona uhlola umama womlungu, the white lady. Ngikuze kodwa uthi isilungu naso siyabaleka uma suhlanganisa nalezi zinto zendabo. Ngifuna ukuthi experience ibinjani mfethu, because it's like nabelungu manje sebabona ukuthi lezi zinto zikhona, especially kwi-experience oyitholayo since uphinde usebenze nangabo. Umfocus biya kuhle kakhulu ukuthi uthola i-challenge. Yeah. I-challenge yakhona ingena unexpected futhi, because umqondo uthi abantu abamnyama. Yeah. But ukukhula kuyakubonisa ukuthi akusumuntu omnyama ogulayo kuphela. Kunabelungu abane-anxiety. Yeah. Kunabelungu abanama-panic attacks. Kunabantu abelungu abacommit ama-suicide. Different types of things abezibahlekelayo
empilweni zabo. Kunomuntu omnyama owehlekelwe the same thing. Uyakwazi kumbhula. Dokotela nje uyisangoma amhlahlube ngoba uzoba nama tricks okumngena lowo muntu. Umlungu kuphela ama tricks. Sekufuneka kuphuma iqiniso. Kula uzozibona khona ukuthi labantu bonke obabhulayo ubabhula ngeqiniso na. Ngihlale phansi ngabeka amathambo. Ngathi nangwashaya ngathi nangumuntu. Azangithi nangumlungu. Ngithena ngumuntu. Lento nayikhuluma la kimi iqala iphefumula ngayikhuluma ngesiZulu ngayikhuluma nange-English ngayitranslate at the same time ngeva ukuthi le ndaba ziyabila nazibila nangifaka isiZulu ngabona ukuthi sengiyashiyeka ke manje la ngokuthi uyabona so nangishiyeka uyangizwa ukuthi bengifuna ukuthi abuya ngibuze la angizwanga la utheka so luckily enough bekhona umuntu omnyama okwazi ukuthi a-translate la ngidlule khona but bengilobe ngibuyela into ebemnandi futhi ukuthi nokulashwa kwakhe kube exactly njengoba ulapha umuntu not i-race ukulapha abantu was never meant for i-race kwawonke umuntu wonke umuntu ongena eclinic akubabi ukuthi lo mnyama noma lo mhlophe cha kuthiwa uyagula so nalo muntu nakafona kimi ngangabona isikhulu ngathi nasi isikhulu belunjani uvalo beligijima enhloko futhi bekazimisele kakhulu ukuthi yena lento yefoni uyayithi cha angiyithandi bengifuna ukuza lapho kuwe so into emenza emgqugquzelile ukuthi azozofika la kimi izindaba engizikhulume over the phone wasibona ukuthi lo muntu akangazi ngoba kuvela ubuso bamphela but there was so many things happening empilweni yakhe lo muntu beka paralyzed but to hear me ukukhuluma ngoba paralyzed kwakhe ngingamboni ngamazi iyamzwisa ubhlungu wasa wakhala wathi no ngiyakuzwa le fonini seku right ufuna ukuhlala lapha ahlala khona wonke umuntu ngathi khuleka ngiyabuya eGoli ngafika wahlala kwasetshenzwa umsini wakhe ngifike ngasebenza yonke into eyenzeka empilweni lo yamama omlungu into eyenzeka empilweni yomuntu omnyama kunabantu abamnyama abachashile abamdlela umona asebamfuna ukumthathela ngokwakhe nasele abantu abamnyama kunjalo sibasha abantu basibone bangcono bona kunathi but yithi sibachashile so iyakuphi lento back to lento engithi mina let's go back to our roots nangizofaka uvikindo kufuna vimbe le pressure yabantu abazibona abangcono kunawo umuntu nakazibona ukuthi yena can start into yakhe akaqala into yakhe akaswani into yomunye umuntu yekela ukuthi wena uzofuna induku yokuthi lo yamlungu ezwe ngayo kanjani endaweni yakhe it is wrong qale yakhe into bese uchasha abantu bezwe ngawo naseyizwa ngakuwe sebafuna ukukulawula uzo understand the difference abanye abantu asibaqoshe endumbeni kaka abantu engibaqoshayo bonke wonke umuntu ozofuna into wrong ngiyambonisa ngithi mamela kube bengingakuwe bokuzoba njani before siyenza noma kuthiwa sizoyenza but kune limit engeke sifike kuyo sizokwenza kufuneka kwenziwe kunabantu esibobonayo ukuthi laba bayadinga ukwenzelwa lezi zinto lezi kunabantu abahlale for 10 years ecompany badlula abantu la phambi kwabo bapromote yes lo muntu lo ufuna simnike lo ndu ukuthi ecompany leyo bambone you can't serve for 10 years bangakuboni bese kuba khona abanye abakhuphukayo abangafundanga wona ufundile uyazi kangcono icompany so there's something wrong emahloseni wakho we need to make sure ukuthi we understand ukuthi what is it eyenza ukuthi kube ne stagnation la empilweni yakho so wazi ukukhuphula simise ezingeni lakho lokuphila injalo mfana mfethu khawula kithi mhlambe ukubheka uvikinduku noma bhebeza akusona isethwala akuzona izethwalo at all right obani ke mfethu mhlambe engithi mhlambe bafanele ukuthatha izinto noma ke ngithi umuntu nje onjani umuntu ofanele ukuthatha isigubhu onjani umuntu ongafanele ukuthatha isigubhu ngikubeke nje kube clear na uthengisa amateki estradini na une car wash na une into ezibambekayo ozithengisa estradini na ungana building number 2 na ungahlali kakho phuma kule na ungahlali kakho uzonikeza umuntu uyemzini wabantu uyafaka ukukhuluma ngoba ngizokunika lento ngithi kufuneka ufike egate la uhlala khona kufuneka uyikhulumisa akusikini uchashile uyisaphi
Uzola noMaStandi uthi uMaStandi wrong. Wrong. uMaStandi kakhe. For example, uMaStandi noMabhebeza kakhe. Wena ufaka isigubhu. Iyalwa leya. Ziyashayisana lezi zinto. Sihlalelani. Ngoba number 1 siwaphahle ngamadlozi kaSibiya, siwaphahle ngamadlozi kaSkelkhele. Hlukile. Abolikhile basebenzisa igubhu, abosibiya basebenzisa uMabhebeza. Ahlangana. Nizolwa. uMaStandi wakho usaqabana nawo. Umuntu othi yena usaqashile. Cela ukuthi sizame zikhona icabo. Zikhona inhlambululo ezenza leyo mpilo yakho ibe ngcono. Phuma igubhini na ungahlali kakho. Emafletini uzophilisa abanye abantwana kabuhlungu. Enihlala nabo. Angeke ukwazi ukusibika lapha egedini emafletini security likubhekile. Asibeni show. Asibeni show ngento esiyenzayo. Kunento efuna esidinga isikolo nazizoyenziwa. Uhlala kini ebackroom yakini. Ngicela ukuthi uhlale nabazali bakho. Nibe sure ukuthi kuzoba into yakini ayiyakho. Ngoba meseko yakho uzovuka ngolaka uthethisa abantu bakho, uthethisa abazali bakho, uthi wobondlayo, abondliwa amadlozi wabo. Kunomehluko. Ngicela ukuthi umuntu othi yena ngithume abantu ukuthi bangisebenzele estradini. Yes, woza. Sizokwakhela leso sigubhu. Because wena manje sonani uyi-head office sokunama branch. Ayihlaya yaphasi athengisayo. So sidinga into ezokwazi ukwehla icontrol ibhizinisi ukushona phasi. Angeke uzukwazi ukuthatha isigubhu esisodwa, kudingeka novinduku, kudingeka iphoyisa yonke indawo. Wonke umuntu udinga iphoyisa. La kungana security khona akuna order. Angeke uzuthi khona ebank isiyakadwa ukuthi ime straight. Kunemali. Simply means isigubhu siyimali. Kudingeka isecurity ezosekela ukuthi le mali nayiza ayize ngeorder akusefeke akungeze isigebengu sizotshontsha imali. So kunomehluko. Umuntu othatha isigubhu ufuneka ukuthi it's either you start ne-protection then ufake imali. Njengasebank ngoba khona ibuilding ngoba khona imali. Akuzwanga vele kwathiwa le mali soyibeka la bese siwakha ibuilding eksasa. It never works like that. The reason why ngilwa nomsamo abantu ukuthi ayibani nemisamo. Imsamo iyodwa. Imsamo isigubhu esiphilayo, imsamo uMabhebeza, umsamo uVikinduku, umsamo uyonke into. Umsamo une authority number 1. Umsamo deals with authority. Umzali wakho uphahlela wena uphahlela umntanakho. Umntanakho uphahlelwa uwe. Akunamntwana wakho ozoyike uphahla emsamo. Uphahla is what? There's an authority. There's a bigger person ofuneka phahle lapha. Efamily sizalwa siyi5. So nasi5 kule family ugwagwala ekhaya kathwasanga. Abantwana abala ekhaya bathwasanga kwathwasa isizukulu. Angithi uyayibona ukuthi kuphi manje? Umuntu omdala kathwasanga kodwa isizukulu sithwasile. So manje ufuna siyofunda le map ukuthi lamadlozi alusizukulu akulesizukulu wala khabo lentombi noma wala ekhaya. Sidinga ukwazi ukuthi lesizukulu sona siphahlelwa ubani. Ngoba lesizukulu ngeke sesiphahle emsamo wala ekhaya. Sidinga authority, sidinga umuntu omdala ozophahla la ekhaya ozoyehlisa iblessing ukuze nomsamo walesizukulu esithwasile sithwase sikwazi ukusebenza. That's why you'll find abanye abantu sekuphele iorder emakhaya. Lo mane wathwasa kwamamelwa yena. Kurong. Akaphethanga authority. I-authority lephezulu. Kuba ukuthi umfana wala ekhaya. Ubaba wakhe nanga usaphila. Ubaba athi zonke iziqu manje ngoba lo mfana uthatha umsebenzi ufuna ukuthathwe yimi. Sekuyi authority. Yilo baba wala ekhaya ohlise ini lamandla sibusisa ukuthi lo mfana wami kufanele kulindwe yena. Uyo sokhuluma la ekhaya. Kuba nesimo la ekhaya ubabe ashone noma ubabe aduke ekhaya ashiya ikhaya lingana order. Bese kwenze ukuthi kuthwase lo mfana wala ekhaya ozalwa yilo baba. Kusho ukuthi manje automatic le authority izala kulo mfana. But ifuna sibuke nabafowabo ukuthi abasaleli na ngaphandle. Funa kubuke ukuthi labantu bala ekhaya bonke do they understand ukuthi why does this person have an authority ukukhuluma emsamo. Bese kuba khona umama wala ekhaya osazi ubane one power yokukhuluma izinto la emsamo. Yokukureport wena uyisangoma la emsamo ukuthi ayi cha khona siyabonga ukuthi yena uthwasile kodwa sesizwa ngaye. Kuna channels that go through umsamo. So there's different things esizenzayo. Izinto I think most abantu abasebafike kimi ngidila ngazo mina. Umsamo, uMabhebeza, uVikinduku, igubhu. Ngiyenza sure ukuthi le line yonke le bafethu before nizocabanga entertain izinto. Umsamo wenu
Niyazi ukuthi lezo iguphu nozibeka khona. Niyazi ukuthi lo mabhebeza nombika khona. Uyazi ukuthi lo viki into kusombika khona. So without a proper channel yokubika lezo zinto esizilethe empilweni yakho, what are we doing? Ihamba ibanga elide ne? Hamba ibanga elide kakhulu. Ibalekile ukuthi umuntu nomuntu azazi. Yiko ngilwela lento ukuthi i-video yokucala ngathi mina umuntu uyini ngaphandle kwamathonga wakhe. Let's go back to your root. Siyaxuxuzela. Yeah. Generational cases are standing because kunabantu abaletha ama cases. Kunekhehle lafa necase yesigubhu. Azangayichaze lento. That's why idla wonke umuntu la ekhaya. Wabuka imistake. That's why sithi thina ngiyacela wonke umuntu akamamela abazali bakhe. Abazali nabo bamela abazali babo. Ibhlungu ke manje. Umzali umzali angazi. A 16-year-old sayimzali. At the age of 25 lo mntwana omncane uyampokela ummele ngenyawo. Akasakwazi ukubekezelela. Akazange akwazi ukubekezelela umzali wakhe. Sifuna ukutrain nomntana wakho. Sifuna ukunilamulela. Asenichithi. Leyo order noma ingekho ngendlela eright. Angeke size sikuthuke futhi. Angeke size sikucikele phansi. Kwenzekile. Intando kaNkulunkulu seyenze. uNkulunkulu ukuthembe ngaloyo mntwana ukuthi esemzimbeni wakho. Wena njengomzali kusho ukuthi there's a bigger responsibility. You need to settle down. Kubalekile kwabanye abantu ngathi kuzoba inhlamba. Angeke uthi umntana akho saka nomntwana bese nawo soba uyachubeka ukhiqiza abantwana uthi akwenziweni. Ubani uzohlonipha omunye. Abantu abakho noma bese banabantwana, it simply means it's game over for you. It's game over. So mkhulu, so ugogo, you need to start teaching. You need to make sure ukuthi lesizwe esingaphansi kwesandla sami siyakhula na. Nawe inyanga uthwasisile. Wathwasisa abantwana bakho nabo sebaqala ukuthwasisa. Yebo uyakhona ukuchubeka ukuthwasisa, but make sure ukuthi akube ne pressure. Iba sure ukuthi uzokwazi ukuba attend bonke abantwana bakho bedlozi. Kunabantwana abaningi abathwasile abathi inyanga zabo zibavalile. Abanye abathi inyanga zabo aziba attend, azibaniki enough attention. Yeah. Ibhizi yalapha endumbeni too much. Kunomthetho wasephehlweni ofuna ukulandela. There's a reason why ufuna ukuyilalela inyanga yakho, why usesephehlweni. Ukukhala okusephehlweni kubalekile ngoba kuyinjabulo yakho yakusasa nawusokini. So into nento inesikhathi. Mina ngiyamsaba umuntu othi mina ujahile. Akukho la ujaha khona. Akukho mina ngitshela manje akukho la ujaha khona noma ubuhlupheka for 10 years. Mina ngigeza namhlanje after 5 days udla imali uhleke. Bese ngibuye ngikukhumbuza ukuthi khumbula ukuthi bongitshela ngihlupheko ya 10 years. But ngigeza only one day ngathi sebenzisa umuthi wami. The next coming 5 days kuzoba nomehluko. Ngitshelwe yibo mina ama patient wami. Mina inkulumo yami yonke ngithatha from abantu nabakhalayo. Abomashonisa abantu ababoleka imali, ababolekise ngeimali. Ukusheniswa kwabazange kwasebenza. Ngabageza ngabalungisela lento. Ngacela ukuthi njengoba umashonisa asicela abantu abadala bakini. Si-check ukuthi do they even allow that. Ukuthi wena uba umashonisa. Umashonisa ufunde ngoba umkhozi wakho uyashonisa wenza imali. Ubona ngathi it's a quick way of making money. Let's find out. Yini into esebenza kini? So empilweni yomuntu Mr. Ubano nje isibongo sakho. Mfaka ntshatshe. Judge, yeah. Mfaka judge ngifuna ukuthola ukuthi uyakhona yena ukubheka ukuthi wena isabelo sakho owazalwa naso yilesi. Wena we meant ukuthi ube umuntu webusiness. Wena umuntu nje ukuthi uzosebenza nje ayikho. Uyakhona ucheck into enjalo? Sikwazi kahle kamhlophe mfaka sibika ukwenza lokho. Icheckwa kanjani leyo nto? There's a family of 5. Okay. Bonke bathwasile. They came. Bonke bathwasile. Bonke abasebenzi futhi. Bonke bayathakathana. Okay. Bonke bathatha i-decision. Okay. Ukuthi sifuna ukwazi ukuthi ubani loyo munye ngithi. Yeah. So. Yeah. Bonke bangena bahlala phansi. Ngababeka phansi futhi ngathi bekana umoya phansi. Bonke baphahla ngendlela zabo. Baphahla emsamo wami. No problem. Ngabanika i-chance ukuthi bacede. Ngababuza iquestion e1. Cani ngipha amagama wenu amadlozi. Omunye uBhubezi, omunye uMahlathini, omunye kwasha kwacema ngathi ngababuza umbuzo simple. Ubani umuntu omthwaseni? Uyaphinda ubuyele emuva uBhubezi ngithi cha, akunabhubezi kini. Ibhubezi igama lithwele ephehlweni. Ngala sibuyele back to ukuthi ubani umuntu omthwasile? Ugogo bani? Umama kabani ebekenza lo msebenzi? So I need to understand from lapho. Isikangene emathambeni, right? Asikakabhulani. Wathi nsi second one. Omunye uthi hayi
wakhuluma ukuthi ayini namadlozi okufakelwa biyele emuva kusho ukuthi akuso wena uthwasa we are done correcting that thing asabhula awuthwasa afuna ngithwasa out. Okay. Number 3 ngicela ukuthi ungichazele ukuthi wena why udecide ukuthi uyothwasa. Mina ngaphupha ugogo wami anginika amabhayi, ngaphupha ugogo wami anginika arisemanzini angiphuzisa kwaShaka Cembu. Okay, ekuphuzeni kwalento iliphi igama akutshele lona naso uyothwasa ngoba uphupha nobuhlalo yonke into it looked ukuthi lo muntu okay lo ngathi uyefanele kathwasa. Alright, la phakathi ephehlweni what happened? Wakhuluma iqiniso uthi yazi la ephehlweni bese ngiva ngathi ngiyi1 ngathi amahlozi awusekho, but nangiphuma ephehlweni ngiqala ukuthandaza ngeva ukuthi lento iyabuya. Quick correction, hamba uthandaza kusho ukuthi wena nzani usebenza ngomthandazo. So sisasort out the spiritual life yabo. We are not yet in death ukuthi bona funa babe yini asikakazi ukuthi bayibongo bani. So now after ukukhuluma nabo bonke ngicela ngathi ngicela nibiza abazali benu bathi abazali bashonile, cela umalume noma ngicela ubaba omkhulu siyalo nabasikhulu ukukhuluma nabo ngathi okay sharp ukusuka manje nasingathi siye endlini soqala endumbeni kabani sisebenzisa indumba eyi1 sonke wrong. Uthwasa umnguni, uthwasa ishangana, uthwasa isipilongo izihlukene izohlalelana lezo zinto lezo. No, ungathi umlungu neshangane nepedi nani zingakwazi ukuhlangelana lezi izwe nje sizodwa azihlalelani. Mara nanihlelise into ezingahlalelani endaweni ebani. Number 2 umzali wena uthwasisa umntwana wakho. I'm very sorry if ngiyamkhuba umuntu oyenzayo lento. Umzali uthwasisa umntwana wakho nginokuphikisa lapho. Nginokuphikisa lapho. Yini ehlulayo kuyenza into yenzayo? Unyankwabe wakho lo. Umuntu oyisuccessor yakho lo. Naso umthwasisa wezwe successor. Ubani ozogcinela umsebenzi wakho naso uhambile emhlabeni. Lo ngasahambanga ke emhlabeni. So ukhulule uya 8 years old awusakhona ukwenza. Akusuccess kanjani already sekayinyanga. Ngoba umnyanga bakho yebakhe ngamanye amagama izinto zakhe zila ekhaya. Inyanga yakho wona nyanga iyefanele izomnika lo muntu iziqo ezompromote ukuthi songahlala kulesihlalo. So now nakungenzekanga lokho wena somthwasisile nizotlasha nakafuna ukuyobhula yena uzofuna ukubhula ngesikhathi sakhe nakangafuna ukubhula akafuna ukubhula kunamathwasa la ekhaya akafuna ukwenza into akusuka ukuthi neyalo kune fault encanyane yenzakalayo. Uthwasisa bonke labantu abala ekhaya, uthwasisa ifamily yakho, you end up having izitha zomndeni wakho. Kubhlungu lokuthi sikubeka straight wonke umuntu unamadlozi just ukuthi sihlukene. Awakho amadlozi ukuthi akuphushe ube successful empilweni. Kunamadlozi afuna ukukuphusha kubonisa ukuthi wena ugood ku construction. Yazi yini into ezokuboniseni isitina ukuthi sifaka kwaso ufaka so much cement ufaka so much inhlabathi ubizo lwakho lolo. Wena ukwazi ukutshela umuntu ukuthi ngifuna 15 tons ukwakha indlu ukwakha ibuilding ngifuna how many tons yani ubizo lwakho lolo. Lawo madlozi alapha emzimbeni wakho they know about construction. Kunomuntu okwazi ukuthi akubalele imali ongakazi wayibala. Lo muntu is good in finance. Kunedlozi lemlekelelayo lokukhuluma lama finance. So simply means labantu bonke be5 I did manage ukuthi anichise but siyayichitha lento ayikho kwasalo yi1. Mara ngoba nonke senithwasile lento cela ukuyoncenga mina emadlozini wenu, cela ukuyophaphatha emadlozini wenu ukuthi asinichithe bathi abadala seninikiwe lekhwama kodwa njengoba uyichitha kwene ningasebenzi kuzo ziyinhlupheko phezulu labantwana. Ukumise lo msamo lo msamo sekuzokhulunyiswa ngawo la ekhaya kunasigubhu engizosifaka kwamanje. La ekhaya kunanto ethi isigubhu engifuna ukuthi iphile ngoba lesasikhathi kuba nesigubhu bonke lobunyanga babo buya complain ubunyanga wathi ungafaka emntwini ufuna ke usebenze. So kanti lesasikhathi sikhuluma ngomsamo bonke bayakwazi ukuphahla. Right now we are talking 2 of them they've been hired baqashiwe basemsebenzini they are happy kuma relationships wabo they are happy by family they are trying ukubuyisana manje they are finding ways zokukhuluma. So yini ebe inzima lokuthi asike kubagceka asibabe nama one-on-one session 5 of them I took half a day ukusebenza about ngibe nama one-on-one session ngizwe ukuthi ukwateleni
because labantu banama-anger issues lapha bonke banama-anger issues. I need to find out ukhwetheleni ngitshele. I need to sit down and keep quiet. Ngimekela khali ehle bese sekukhane ngimteacher. Injalo Focus B. Yeah, mhlambe mfethu ke ukubheka nothi mhlambe umuntu oyisangoma kodwa ke ukubheka nje umuntu ogeneral empilweni. Yes. Uthi angiyitholi ukuthi kahle kahle isiphi isabelo sami emhlabeni. Ngithanda umhlola kanjani umuntu kanjalo? Umhlola ngamathambo noma mhlambe zikhona indlela owenza ngazo wena njengomelaphi wendabuko? The reason why siba namathambo kuba nezizwe kuba neindlela ezihlukile zokubhula seke sabe ukuthi zikhona. Abantu bahlupheke ngokuhlukana. Yeah. Kunezinto engasikwazi kuzilapha straight. Okay. Yeah. Kunezinto umuntu ufuneka azilaphe kuzo. Okay. Kunomuntu ongana direction nje. Akana direction. Nombuzo ukuthi what your future plan akayazi. Ungamfaka umuthi. Ngamfaka umuthi. Akazi ufunani. Uzomgeza kusasa uzobuyana next. Uzobahleli nje. Amaphupho akhe azoba mahle. Angina phone call ezosuka eofficeini. Ezela kuye angafaka ngasivi. Akuna magic ozowenzeka. Equip lo muntu. Find out. Asakheni siwasho man. Nginento engiyakhe ekhaya mina. Ama patient wami wonke azokutshela ukuthi ufika kakhehla kune 20 litre ebilayo lapha yesiwasho iyaphuzwa. Ngihlala phansi nawe nesiwasho ngikubuza ukuthi yini oyithandayo. Ufuna ukwazi nje ukuthi uthandani. Ufuna ukwazi ukuthi njengoba uhlelo ungasebenzi, what is it that you've been doing throughout your life yakho? Kukhona into ozoyikhuluma engiyazi ukuthi uyayithanda. Awuthandi kuba yipoison namanga, awuthandi kuba yisoju namanga. There are things that interest you. Mina ngizokwazi ukubona ukuthi lo uthanda ukukhuluma. Sangoma sonke siyakwazi ukubona ukuthi lo introvert. This one is an extrovert. Oh, manje senza so introvert kububla singamvulela inkulumo noma simphushe kuma organization okukhuluma. Bahambe bom equipa. Before sizomenzani sizomnika umuthi okwenza into ethile. So the only thing lo muntu esimenza ngayo simfaka iswasho senhlanhla simfaka iswasho senhlambuluko. Sifuna ukuthi ahlambuluke lo muntu. Bese sihambe siyomgeza laphana just ukuthi abe empowered. Kunemithi just loku-empowerish ukuthi uzive positive. Na ufike nje ebantwini uzibone na ungumuntu. So the moment angena kubosanka, the moment bangena kuphi. Ubuya lathi khehla. Singabe CV. Ngiphinduke ukuthi bangithathe endaweni ethile. But isesenzeni sesifakile ifoundation. Asimnikanga into ngoba sifuna imali kuphela. Siqale samfaka isikolo. Hamba uyenza ukuthi so that uzazi ukuthi ubani. Simnike nenhluyo ukuthi ubani. Angifuni ukukutshela ukuthi mina cha uzoba yilawyer. Bufu asifuni ubulawyer kuwe. Asihlole lokuthi why wena usilow. Ufuna nokwazi ukuthi ama parents wakho sesakhona. Uphi umuntu oyiguidant kuwe ebekakhona empilweni yakho sonke lesikhathi. So that we go back to that person and say lo muntu nanemkhulisa benemkhulisa njani. We need to find somebody somshouter. But ngendlela right. Not ukuthi umuntu ufuna simgceke. Bonke abazali mina abantwana bafike nabantwana abangasebenzi. Ngihlala kumzali ngithi mina do you see ukuthi kwenzala nempilo yakho. Kunomuntu omdala ohleli nabantwana bakhe, kunogogo, kunomkhulu, kunabumama. Banamadoda nga3. Abantwana babo nabo the same. Banamadoda nga3. Babantwana. Ngivele ngikhombe straight kumzali mina ngithi, "Uyayibona le case ikuwe. Uyisusile wayesiswa imixa pass. It's akusinhlamba. Bonke bahleli la. Ngizoyicorrect at the same time. But if ngikhuluma straight ukuthi uyabona ukuthi na ukhula wenza amaphutha wakho now. So ufuna kuwasothe mina nawe la. So now sengiyakula abantwana I need to go and study these surnames ezi3 per person. Ukuthi okay lo nababakhe we need to find out ukuthi emsamo labantwana so baphahlela kanjani. Sidinga ukwazi ukuthi labantwana yiphi into esizoyistopa ukuze baphile baye phambili. Ngoba the reason why labantwana bangasebenzi nawe umzali ungasebenzi noma mama kangasebenzi you've been repeating the same thing. So wrong. We need to cancel those things. Kunento efuna kune foundation entsha efunekayo. Kunento efuna sizigeze out empilweni yakho but before sigeza ngokukhuluma. Silungiswa la. Ufuna sishukane mina nalo mama. Sishukana khala cede. Ngibe ngishuke nawe. Ngikushuke strong before ngibiza abantwana bakho ukuthi bangene entombeni. So ngidila nama parents before abantwana. So it takes time. Ukulapha umuntu it takes time. Umuntu angabona ukuthi ngena abantu abayi50 cha.
Udinga labo bantu abayi-10. Labo bantu abayi-10, there's so much work to be done. Ifamily one, it needs so much. Yenza abantu ba-understand ukuthi wife naye babhadale 30,000. Ungathi ufuna 30,000 bese ubaqosha emnyango. No. We make them see ukuthi 30,000 eyani. Yeah. Kunomuntu ohamba ukuyobhadala isigubhu se-50,000 but ukufunda engimfundisa kona umthathe only 1.5. Okulapho umndeni wakho ubonile ukuthi okay imali nesent ukwazi ukubona ukuthi lenzeni labuya lenzani noma libuya yonke imali abayisebenzile naseyibuya babuya bathi sesiyazi ukuthi imali zethu zenzeni. Everything nebayenza it was investment. So it's much better to invest in something that you see than to invest in something that you don't even know ukuthi yini. Yeah. Njalo Mfokasibiya. Amazwi akho amabili amathathu ongafisa ukugcina ngawo noma ongafisa ukuvala ngawo. Mfokasibiya, emazwi engifisa lokuthi ngiwabeke ebantwini. Noma ngiqale ukuthi kube laphi ngoba abelaphi ngive ubuhlungu kakhulu ukuthi ngiyokhipha into zabo abazinika abantu. Ngicela ukuthi sike ukudlala ngabantu. Abantu abafuna ukudlala ngabo. Bahluphekile labantu, abanahlungu. Noma umbona utishara, umbona ilawyer. Bahluphekile. Bahlupheke kakhulu. Badinga wena ukuthi babisele endleleni zabo. Let's educate. Ngicela ukuthi wonke umuntu omelaphi, umthandazi, educate before uzokhipha something. Kuba bonke abantu abafuna izinto. Sizonika izinto zenu. But make sure ukuthi ningezi ngengqondo zalabantu enibuya kubo before. Yeah. Asingiye ndawo. Ufuna ukuyibeka kahle ukuthi uRojoz bani akazibani. Angeke ngikwazi ukukushintsha lokho. I'm only going to educate and give you something better. Nakhona nakuvumeleka lokuthi ngikunike. Uyamukela isimo sakho ngalendlela esiyo. Mina njengoba ngizazi njengoba nje. Ngihlupheko yami ngiyazi njengoba nje. Futhi angeke ngishintshele umuntu, angeke ngisacrifice lo munye umuntu. Ngifuna ukuthi wonke umuntu omdala osekhaya obukela nawo umabona kude abahlala phansi abayibukela le video 10 times. Ngicela ukuthi uyibukele, uyithathe uyibukilise umntana wakho, uyithathe ayibukilise umngane wakhe. Asitshintshe isizwe sakithi. Lento eyenzekayo ukuthi abantwana bonke nakufika iFriday abakwazi ukudlala phansi bafuna ukubeka emjayivweni kunento lapha ekhaya. Ngifuna ukusiza ikhaya lakho. Yeah. Ngifuna ukusiza lo yamsamo. Yeah. Akunamsame esizowuphakamisa futhi ungaklinwanga. Njengoba nawe ufuna ukuhlala ekhaya leclean namadlozi afuna ukuhlala endaweni eclean. Yeah. Njani Mfokasibiya? Inamba yakho mfethu. Number yami iyangiku 067 400 5978. 067 5978. Hayi namanga ke manje. 067 400 5978. Yeah, Facebook, Twitter, Instagram. Ukhehla lami ku TikTok, ku Facebook, ukhehla lami manike. Ngiprefer lama platform ayi2 so that ngizokwazi ukuspenda isikhathi nabantu ngiphendule ngoba na ku YouTube ufuna ngiyophendula, TikTok ufuna ngiyophendula. I spend most of the time responding kulama platforms. Ngibuye futhi ngizosebenza emsamo. Yeah. So ngiyaxolisa abantu abanye aba requestwa more videos, ama short videos ngizowayenza but isikhathi esiningi ngispenda nabo labantu. I had a week ngihleli nabantu international only. Yeah. I had to work kulabo bantu labo. Nginabantu engihlala nabo abala ama locals. Nginabantu abala Cape Town, your PE, your Durban. Wonke umuntu ngimupha isikhathi. Akekho umuntu futhi angangimnika isikhathi. Just ngifuna ukuthi sonke sibekezelelane sizofika la siya khona. Sizofika la siya khona. Ngenkani futhi. Bye bye mnumzane. Ngiyabonga futhi. Nengizima Afrika namaphethelo behlezi nenkuzumana ngaphana ke ukhehla hawu bakithi angazi ukuthi ngathini kodwa inamba yakhe ke uyizwile khona lapha ke kwi screen uzoyithola. Mina nginomduduzi naye lapha ke uAyanda insizwe lapha ihlezi entanjeni ziyacofa abafana babhizi bacofa umduduzi inkunzi madoda intambende ka line mingena la ungabona ukuthi sekungena igiant yangempela kodwa bakithi umzimba awukho nganeza kwethu kodwa umsebenzi ewenza umkhulu ngendlela esabisayo. Elithathe kwama zami ngihambe ngekhaya wakhuphalo limbi wegqikeni ngenkosini uMabhudu wesithathu wakwaDembe. Inkosini enze kahle.